Ukhala ngoKing Zoso ongasalawuleki ungizwe mchulu ebalisa ngama-influencers kanye nama-YouTubers ayizimfundamakhwela angakwazi ukwenza umsebenzi ngendlela okuyiyona. Uthi-ke njengamanje wafelwa ingane yena ebalisa ngoKing Zoso. Uthi-ke usenza izinto ayekade ethi-ke umkhuza ngazo, kodwa-ke ngicela ukuthi-ke uyizwele ngawakho bese kungitshela ukuthi-ke wena kuthini okwakho ukuphawula lolu daba. Yabona njengamanje ngifelwe ingane yami, mina ngifelwe, mina naniboni nini ngifelwe, mina ngifelwe ingane yami. Uphuzo uZoso uphi uZoso? Ungakhuliseki, ungafundiseki, ungazi lutho, ungalawulwa, ukuzalwa wazi. Yangizwa ngehluleka nami ngakhuza ngakhathana. Angisho mina uzwile ukuthi bemkhuluma nawe lapha emhletheni nalokho kuzenza mina lokho ungizwe fresh ubalelo ukwasho ubisile la ungizwe lona oyivukani, yabo. Nganibiza ngakhuluma nani, ngineluleke nginikhulise, yabona ukuthi yabona mangabe kuthiwa yabona into basilive kanje yonke into is for public akithi. Kodwa makuthiwa u-interview mina eceleni noma khona into oyitholile ngami in public as a public figure, confirm kumina ingakho emthethweni wakwa broadcasting kunalento i-right of reply. Yayizwa lonto ngoba ama companies afa phela lapha lalela ke ninake nokubulawa ngenduke ngoba naninamali. Ama companies amanye aclaimwa umuntu mangabe emhlamba leza ngento lo ninake ngeke ngizobulawa ngenduke, yabona. Ngoba now you are not giving about anyazi imithetho yakwa broadcasting and lonto le is dangerous. Yayizwa lonto le ngicela nidlala ikeshi bandeni, ikeshi eyibolile, ikeshi eyibolile, yabo. Akuze ngakhe akhathala mina ngekeshi, mina cross cash la, yabo. Ufuna ukudlala ikeshi awudlala le, ayidlala le, angaphinde mina akhombe mina kwathi into ewasana nami akuthwala, yabo.